Okay. Ake sibheke ke manje question 3. Lo question 3 esawubheka ke ilo othinta lesisihloko esithi i-vertical projectile motion. Ake sibuke ukuthi bathini la. Bathi a ball is thrown vertically upwards from the top of a building of height 25 meters with a velocity of 12 meters per second. On the way down, the ball passes a door which has a height of 1.9 meters and then strikes the ground as shown in the diagram. Ignore the effect of air friction. Uyabona ke la bathi ibhola liphoswe kuphi? Liphoswe phezulu. Njoba beliphosa nje lo muntu obeliphosa ubephe kwebhilidi noma sithi nje ube kwi-roof yebhilidi. Waliphosa ke leli bhola leli uthi ameliphosa uliphosa nje i-height yelokhuza nebhilidi leli i-25 meters. Uliphose phezulu leli bhola lajika ke lasele ushaya kuphi? Layoshaya lapha phansi. Uyabona ke mekuqhamuka i-question kanje ethinta i-vertical projectile motion. Sekufanele ukhumbuleke wena amaqiniso akhona ahambisana nani ne-vertical projectile motion. Ngizodweba i-diagram nje encanyana lapha eceleni ukukhumbuza amaqiniso okufanele wakhumbule ukuze uzokwazi ukuphendula umbuzo okanjena. Uma kuwukuthi kwi-statement okokuqala nje basebenzise igama elithi throw noma thrown. Uma bethi thrown noma projected, lokho ngesizulu uthrow noma thrown ngesizulu lokho kusho ukujikijela noma ukuphosa. Uma besebenzise igama eliwu-throw noma igama ke linye elihambisanayo naleli gama lelu-throw noma projected, basuke bekutshela ngeindlela eziphansi ukuthi i-initial velocity yaleyo object leyo ayisiwona u0. I-initial velocity ayilingani no0. Kungenzeka ibe ngaphezulu, ibe u1, ibe u2, ibe u20, u30, u100, kuzodependa kwi-question. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi i-initial velocity isuke ingesiwona bani? U0. Angicizelele. Lo ophosayo noma oprojectayo usuke emile nje ngaba phekwe bhilidi noma ame kuphi? Ame phansi kwi-ground. Bese kuzoba khona ke u-scenario B. La khona uthola ukuthi lo phosayo noma lo jikijelayo umi entweni ehambayo, ngoba kulesi sihloko lesi vertical projectile motion sikhuluma ngezinto ezisuka phansi ziye phezulu noma isuke phezulu zize phansi. Sikhuluma ngento e-vertical, asikhulumi ngento e-horizontal. Njengoba ke sikhuluma ngento enjani esuka phansi iya phezulu noma phezulu iya phansi. Uma kumuntu esesentweni ezosuka phansi iye phezulu, mengithi esentweni ngiqonda ukuthi ekwi-vehicle ngenzeka abe kwi-helicopter, kungenzeka abe kulento esibiza ngani nge-hot air balloon, ukuthi ibhaluni leli elikhulu elendize lapha nabelungu ke bawajwayela ukwagibela lama lokhuza lama balloon lawa njalo. Bayibiza nge-hot air balloon. Uma ke umuntu enjalo ezophosa ekuleyo nto leyo, uVI wakhona ukuqala ngeke uzibuzele njengoba igama lisho ngisengishilo sengichazile la ukuthi mekuthiwa thrown bachaza ukuthi initial velocity isona 0. Uma angiphinde uma ezoliphosa esentweni ehambayo, thrown by a person in a vehicle. Mengithi vehicle ngiqondeni ke lapho kungaba i-hot air balloon noma kube i-helicopter noma kube i-rocket kwesinye isikhathi. Lapho ku-VI wakhona mawufuna ukuthola
uzothi uvi we-object plus uv1 manje we-vehicle leyo. Ake sithi ke i-vehicle le mhlambe bekuyi-helicopter. Okusho ukuze uthole uvi we-object kahle kahle noma wento esikhuluma ngayo lephoswayo, uzohlanganisa le velocity ephoswa ngayo leyo nto leyo uyihlanganise ne-velocity yani ye-helicopter. Asibuke ke ama-scenarios awu-2. Khona i-scenario yokuqala ke la khona ephosa esentweni ehambayo. Uthola ukuthi ake ngenze isibonelo, ake sithi i-helicopter isuka phansi iya phezulu. Kanti lo ophosayo futhi uzophosa kuphi? Uzophosa phezulu. Ake sithi lo ophosayo ke lo muntu ophosayo esentweni ehambayo, i-velocity aphosa ngayo object yiwulokhuzana iwu-10 meters per second. Kanti i-helicopter yona njoba isuka phansi iya phezulu ihamba ngobani? Ihamba ngo-8 meters per second. Ngenza isibonelo nje lapho ngifuna ukucacisela le ndaba le. Ihamba ngo-8 meters per second. Okusho ukuthi i-velocity helicopter kuzoba u-8 meters per second. Okusho ukuthi i-total velocity iyale object lena lephoswayo isizoba bani? U-18 meters per second. Qaphela lezi zinto lezi engenza ngayo ilokhuzana i-example la ziyaphezulu zombili. Umuntu we-helicopter, i-helicopter iyaphezulu, lo muntu usephosa into phezulu. Lento ayiphosa ngobani? Ngo-10. Kanti lento akuyona i-helicopter igibele ihamba ngobani? Ngo-8. Siyawahlanganisa kabo 18 meters per second. Bese kuba khona iscenario esibili. Uyabona kule sibili scenario, lo muntu lo akasaliphosi manje phezulu, usaliphosa phansi ilokhuzana le-object yakhe noma ibhola lelo. Meliphosa phansi i-helicopter isihamba ngawo bani? U-8 meters per second oya phezulu. So kwenze njani ke lapho? Kuleso simo ke ngoba ama-directions awasafani, uyazi ukuthi kufanele sisebenzise u-plus no-minus ukutshengisa i-direction, ama-directions angefani. Ngoba lo object usephosa kuphi? Usephosa phansi. Sengizofaka bani manje? Sengizofaka u-minus lapho ukutshengisa ukuthi no, lo muntu lo usephosa kuphi manje? Uphosa phansi. Kodwa i-helicopter ihamba ngobani? Ngo-8 meters per second iya kuphi? Iya phezulu. Okusho ukuthi ke manje ilokhuzana yethu i-velocity ye-object esizohamba ngayo manje isizoba bani? Sesizothi ke -10 plus 8. Lokho okusinika bani? U-2 meters per second. Okusho ukuthi i-initial velocity ye-object manje sizoba bani? Isizoba u-2 meters per second. Okutshenga ukuthi izoya kuphi? Izoya phansi njengoba sino-minus lapha yana. Amanye ke amaqiniso kufanele wakhumbule lapho. Basebenzise bani? Thrown malphoswe umphe kwebhilidi i-initial velocity bawuzi ayisiwona u0, ingaphezulu kwa0 ayisiwona u0. Kanti uma liphosiwe kodwa liphoswa manje umuntu osentweni ehambayo, i-initial velocity lapho uzowahlanganisa uqapheleke kwi-direction lezi zinto zizo2 ziya kuphi. Uma ziya kwi-direction efanayo uyawo-add nje kube lula. Kodwa uma zingafani kufanele enye ibe minus enye ibe positive. Omunye ubengakhetha lo abe negative, lo abe positive. Futhi answer izo positive 2. Lo positive sasho khona ushona kuphi? Ishona phansi. Okay. Bese kuzoba khona ke elinye iqiniso okufanele ulikhumbule. Lelo qiniso ke lithi uma besebenzise igama u-drop noma u-release basuka bakutshela ngeindlela eziphansi ukuthi i-initial velocity iwu-0. Mebethe nje drop kwi-statement noma release,
kwi statement funda udwebele uma bese throne usuzokhumbula ukuthi throne initial velocity ayisona 0 uma nje bethe drop udrop ngesiZulu uqonda ukuthini nansi marker le lokhu ke sikubiza ngani ngokudropa eqhathaza noma eyidedela uma kunjalo i-initial velocity ye-object esosikhuluma ngayo ilingana no-0 meters per second. Noma ke besebenzise elinye igama elisho drop noma elihambisanayo no release abokwazi ukuthi uVi ulingana nobani no0. Ake sithi ke manje lo muntu odropayo usedropa manje usentweni ehambayo. Yimi ngikhuluma ngevehicle ngikhuluma ihelicopter, irocket noma ihot air balloon. Uma kunjalo i-initial velocity yakho indlela ozoyithola ngayo uzothi uVi we-object mawukuthi iyadropa plus uV1 we-vehicle lento enyakazayo. Angithi sengicacisileke la ngathi uma besebenzisa igama bathi drop i-initial velocity object lapho izokubani u0. Kodwa ke manje ngoba sebedropa i-object besentweni ehambayo noma umuntu esentweni ehambayo sesothi ke 0 meters per second plus mawukuthi bihamba ngo8 meters per second yaphezulu sesothi 8 meters per second la okusho ukuthi total izobani ngo8 meters per second. Futhi initial velocity ke manje object sibani isiu 8 meters per second. Ipoint engizama ukuyenza la eyokuthi uma ngabe kuthona uyaphosa noma uyaqhathaza i-initial velocity object noma i-total initial velocity object kufanele uthole ngokuthi uhlanganise i-velocity object uyihlanganise nale ye-vehicle le i-vehicle ihamba ngayo. Ngiyadlula ke la amaqiniso ke la kufanele wakhumbule. Mawukuthi awakhumbuli usuyabona ukuthi inkinga yakho noma ezinye zenkinga zakho ngifuna ukuthi inkinga yakho oqala ezinye zenkinga zakho ukukhumbula. Sekufanele ulungise lokho. Nakho kokunye ke okufanele ukukhumbule. Ake sithi nanti iphansi mesithi iphansi ngaba iflow ngaba yini ground. Kunomuntu la. Lo muntu lo uphosa ibhola uliphosa kuphi? Uliphosa phezulu. Aphinda azolinqaka. La, futhi la into engizoyenza ke ngizowalokuza lama points. Ngizothi la elisuka khona ibhola ngizothi bani upoint A. Lapha elijika khona ngizothi bani upoint B. La eselinqaka khona la lisuke khona ngizothi upoint bani upoint C. Uliphosile lo muntu kuphi? Uliphosa kuphi? Uliphosa phezulu liyabuya liya phansi. Nakho kokufanele ukukhumbule noma ukwazi futhi. Into mawuyiphosa phezulu ngeke ngachaza earlier on ukuthi into mawuyiphosa phezulu ihamba ikhathale bese ibuya phansi. Isizathu salokho sithe yini i-force of gravity. Kanti uma into yaphansi uyabona ngase kuthola hamba uyomaphe kwebhilidi busu uyaxhuma kula mabhilidi nje impela amade izwe ke elinye elinamabhilidi amade iDubai. Uma ngase kuthona hamba uyoma khona kulelo bhilidi busu uyogxuma lapha ngeke uzukwenza lokho ngoba yini uyazi ukuthi uzolimala bese uyafa. Uchaza ukuthini ke lokho? Into mayisuka phezulu iya phansi. Into mayisuka phezulu iya phansi sithi iya accelerator.
Kuchaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi ispeed sakhona siyenyuka ingakho sifike into mayishaya lapha phansi ilimale noma ife. Kanti uma into iya phezulu, ispeed sakhona siyancipha. Igama abalisebenzisayo kubathi u-deaccelerate. Yabona nje la mawusuka ku A uya ku B. Lento nje izophoswa nje iphoswa lapha ya. Ispeed size usuka ngaso la sizobe sesincane Samuel lapha ya. Sibe u0 lapha yabona ke lapha ku B sithini la i-maximum height. Ama-maximum height awefani. Kudepend ukuthi uyijube noma uyiphose ngobani leyo object yakho noma lelo bhola lakho. Buka, ake sithi leli bhola leli i-initial velocity yakhona iyu 17 meters per second. Kubalekile ke ukuthi ukhethe i-direction. Mina ngizokhetha ukuya phezulu. Kube upositive. Okusho ukuthi i-initial velocity yama u17 fanele ubani? Fanele kube upositive 17 meters per second. Ukutshengisa una kuphi? Phezulu. Ukuze kube lula awuthi ngenze nje. Ake sithi isuka kuphi? Isuka ku A iya ku B kwamanje. uVi ke wakhona njoba sengikhethile ngathi ngikhetha ukuya phezulu njengo positive kuzoba upositive 17 meters per second. Ngisakhumbuza nje amaqiniso noma amathuluzi okufana ngabe unawo uyawakhumbula. Angakangeni la ngiyabuya la. Isibonelo ke lesengisenzayo nje u17 meters per second ngiqhamuke nawo nje ukuze ngikhumbuze. Uma suka la into esibuka nje kusuka la liya lapha ya. uVi wethu bani u+7 meters per second. Ebese kuzoba khona lento ekuthiwa yini i-acceleration. I-acceleration ke la kwi-vertical projectile motion ihlezi u9.8. Kumbuleke siyasakhuluma ngayo as i-vector i-acceleration. Shuthi ngamanye amazwi acceleration njengoba mayu 9.8 meters per second squared. Sekufanele ke manje sifake ini i-symbol la it's either plus noma minus. Fanele siyibuzeke ukuthi manje i-acceleration iya kuphi? Iya ngakuphi? Yamkhumbula Newton's second law sesakhuluma ngayo lapha question 1. F net is equals to ma na question 2. F net is equals to ma. Sathi uma kune net force e-acta kwi object izodala ukuthi object accelerate kwi direction ye net force. Angithi la sisuke assume ukuthi isuke iyodwa force e-actayo. Leyo force leyo yini? I-force of gravity. Uma kuyi-force of gravity e-actayo la ingekho enye okusho ukuthi zonke izinto ziyakuphi phansi. Uma kunjalo uma i-force of gravity ilokhu iyodwa kusho ukuthi F net wethu bani ulingana ne-force of gravity. Okusho ukuthi acceleration ke izoba bani u9.8 obheke kuphi phansi ngoba i-force of gravity ibheke kuphi ikhomba phansi. Buka ke la i-object iyaphezulu kodwa i-force of gravity ikhomba kuphi phansi. Okusho ukuthi i-acceleration yami izoba bani u-negative 9.8 negative othini ishona kuphi phansi. From A to B, i-acceleration u-negative 9.8 meters per second squared. Ngakhohlwa ama-units lapha yami. Sabuka nje la kusuka la ku A uya ku B. Into le ufanele nje idlala ekhanda lakho mawusufunde kahle amanothi akho wamuzwa futhi nanothisha. Ngeke ngakusho futhi ukuthi at maximum height i-velocity ngizothi final velocity kwamanje ngoba phela sikhuluma ngokusuka ku A uya ku B. Futhi masuka ku A uya ku B, u-A wethu uzoba bani initial point, u-B wethu i-final point. Kachaza kodwa ukuthi ibhola ligcina lapha yana. uVi wethu lapho bani lapha ejika khona into i-velocity babani u0 meters per second. Okay. Bese kuzothi i-displacement sitshengisa ngo-delta y. I-displacement ukusuka ku A uya ku B izoba njani? Ngoba la bengayifaka ngifake nje inamba nje engiyithanda kwamanje. Futhi ukusuka la ake sithi uza lapha ya
ake sithi mhlambe ku20 meters. Uma ku20 meters okuchaza ukuthi i-displacement yokusuka ku-A ya B izoba njani? Izoba u-positive. Ngoba u-positive la ngimkhethe as up. U-positive bani? U-positive 20 meters. Kutshengisa ukuthi displacement leyo. Ake sibuke-ke manje ukusuka ku-B uza ku-C. Uyabona-ke manje basisuka ku-B siza ku-C lapha manje, shuthi u-B wami sezoba yini? I-initial point. U-VI-ke lapha izoba bani? U-0. Lapha kuzoba initial point yami lapha. I-acceleration mawusuka ku-B uya ku-C. Uyakhumbula u-Newton's second law, F net is equals to ma. Ngaso sonke isikhathi la at any given point nje la i-acceleration izohlezi direction yakhona ibheke kuphi? Phansi. Ngoba mina ngikhetha u-down as negative. Okuchaza ukuthi still namanje i-acceleration izoba bani? U-negative 9.8 meters per second squared. Kunombuzo oqhamuke othi lapha kwi-maximum height ilokhuzana i-acceleration iwubani? Kwi-maximum height i-acceleration iwu-9.8. Sekuzodependa ukuthi ukhethe yiphi sign, plus noma minus. At any given point noma ikuphi la izoba u-negative 9.8. Noma ikuphi la izoba u-negative 9.8 meters per second squared i-acceleration. Ayishintshi. Angithi uyakhumbula ngitheni? Ngithena mina into mayisuka phansi iya phezulu, iphosiwe iya phezulu. Iya de-accelerator. Okusho ukuthi speed sakhona sinjani? Siyancipha. Sincipha ngobani? Ngo-9.8 per second. 9.8 meters per second. Bese ukusuka ku-B uya ku-C. Ngoba isuka phezulu iya phansi manje. Isuka kuphi? Isuka phezulu iya phansi. Ngitheni mina? Ngithe ispeed senze njani? Siyanyuka mekunjalo. Ingakho ungeke uye phezulu usuyephosa phansi ngoba uzolimala. Nakhona ke sinyuka ngobani? Sinyuka ngo-9.8 meters per second squared. Angiphinde 9.8 meters per second squared. Kodwa ngiqondile ngalokho ukuthi ngithi i-velocity u-9.8 meters per second. I-acceleration le ngikhuluma ngayo. Okusho ukuthi lapha emotweni mawugcoba i-accelerator, ake assume ukuthi uyagcoba lapho kusho ukuthi kahle uzokunyusa ispeed ngo-9.8 meters per second squared. Ngenze isibonelo nje ngemoto. Angiqondile ukuthi u-9.8 meters per second squared. Okuchaza ukuthini ke la? I-velocity la mayizobuyela ngqo lapho isusuke khona le object. I-velocity yakhona izolingana ne-initial velocity lesuke ngayo phansi. Izoba njani ke sign yakhona? Izoba u-negative phela manje. Ngoba isisuka kuphi? Isuka phezulu iza phansi. Buka. Uma kuukuthi isuke ngo-17 la, futhi uzoba u-positive 17. La exactly at this point izoba bani? U-negative 17. Chaza ukuthini? Chaza ukuthi ngishabe ukuthola ngikhetha leli point leli. Ngikhethe naleli. Point elilodwa kahle kahle leli ukuthi la iya phezulu la iya phansi. Uma i-velocity la ibikade u-15, positive 15, nala izoba negative 15 meters per second. Noma ikuphi la i-velocity njani iyalingana. Kulelo point lelo i-velocity isuka ilingana, iya phezulu noma iya phansi. Into ehlukayo i-sign noma i-direction. Yizinto okufanele uyikhumbuleke lezo. Ebese kuzothi i-displacement izoba kanjani? Ngoba manje sesuka ku-B siya ku-C. I-displacement ke manje izoba uyena u-20 kodwa manje njani? Ozoba negative. Ngoba iya kuphi manje? Seyiya phansi lento lena. Nansi into engizovala ngayo ke la. Isikhathi.
uyabona isikhathi sokusuka la ku A uye lapha ku B. Isikhathi sokusuka ku A uya ku B ake sithi ngenza umzekelo ngizokwenza ama calculations. Isikhathi sokusuka ku A ya B uma siwu 5 seconds noma 5 minutes mawuthanda. Nokusuka ku B uza ku C kuzobobani u5 seconds noma u5 minutes. Kodwa isikhathi sokusuka ku A uya ku B uze la ku C kusho nje kusuka A ugcina ku C uzohamba ngale ndlela le kuzoba ubani ke manje u5 plus 5 kwenza bani u10 seconds noma u10 minutes mawusebenzisa ama minute. Ngalokho ke ngizama ukusho ukuthi delta T from A to B is equal to bani u delta T from bani B to C. Uyabona ke manje ngikhuluma ngekhathi ezimbili sokusuka ku A ya B ngithe ziyalingana. Angithi phela isikhathi sike sakhuluma ngaso athi ngicabe u question 1. Sakhuluma ngaso athi isikhathi sifola ngaphansi kwescalar quantity. Uma siscale sinani sino size kuphela. Ngalokho ke ngiqonda ukuthi awukwazi ukuthi mawulokhu usebenzisa isikhathi ukuthi hayi isikhathi si negative hayi icala libomvu kabi lelo. Awukwazi nje kwenza kanjalo. Isikhathi sohlezi positive ngeke usithole si negative. Mawuthola i-answer i-negative kwisikhathi abobona ukuthi konke wrong oyenzile. Yizona izinto ke lezi nje ezi basic okufanele uyikhumbule lokho esikubiza ngani ngamaqiniso noma ke bathina ama fact ngesilokuzana ngesingisi. Ake sibuyeleke manje lana ke i-question. Nansi enye into esibuya futhi. Engithi angigcizelele ngikhulumile kodwa ngiyagcizelela. Angithi yabona belisukela ibhola la nje liphoswa. Uma kwenzeka kuukuthi leli bhola leli uyahluleka lokhu lokhuza ukulinqaka la lisuke khona. Liza la. Kuchaza ukuthi ke manje just before ibhola lishayela phansi, i-velocity yakhona izobe inkulu kunale velocity yala. Uma isongo 17 lasho singalindele lingaphezulu kwe 17 mhlawumbe izoba 20-25 meters per second. Into kufanele uqaphele leyo ikhumbule. Okay, ake sibuke ke la u3.1. Bathini lapha ku3.1? Define the term free fall. Uma besho njalo uma bethi define the term free fall, wena usuzosho ukuthi it is the motion in which the force acting is the force of gravity only. Ugcizel ubhalo only mawushilo only lo 2 marks lo abaye bakunike wona uzonga utholi noma bazokunika u1 maybe nisiga. Bathini baqonda ukuthini la emotion ke I movement ukunyakaza. Okusho ukuthi sikhuluma ngeobject ethi mayinyakaza ibe ngaphansi kwe-influence noma i-force esuke i-act lapho isuke iyodwa kuphela. Ile force esibiza ngani nge-force of gravity noma ile force esibiza ngani nge-weight. Iyona kuphela e-actayo lapho. Mesithi iyona kuphela uyabona mawuphuma phandle uzophosa iphepha. Kwesinye isikhathi walibona iphepha livele liphephuka liya le. Uqonda ukuthini lokho? Qonda ukuthi kune-force yomoya khona, kune-force ye-gravity nayo ikhona. Iwona nje lawo awu2 ama forces akho nokusho lapho i-force of gravity ayi-act kuphela. Ngisho abakuthona uthatha into esindana noma uthatha itshe nje elikhulu noma iblock uyiphosa phansi. Umoya mawukhona isuke ukhona umoya ukuthi usungenamandla ukuthi uliseceleni iblock. Kodwa mekunamoya omkhulu. Ngicabanga ukuthi mhlambe ukwabona mhlambe usuke wabona ama videos ako channel lakho na kuyevuke khona isivunguvungu ubona umuntu ephephuka eyothanqazeka lapha kusuke ama roof zonke lezi zinto lezo. Uma kunjalo futhi kusochaza khona ukuthi maningi ama forces a-actayo, i-force yomoya ikhona, i-force of gravity khona, namanye ke ngeze ngawabala njengamanje. Kodwa kubalekile ukuthi nje masithi nje free fall
emotion in which iforce actayo ile force esibiza gravity kuphela. Ngiyadlula ke lapha. Ake ngiye ku 3.2. Bathini ku 3.2? Bathi calculate. Base bethi 3.21 calculate time taken for the ball to reach its maximum height. Nansi diagram la. Lo opposite ibhola la bashilo ke ball was thrown. Shuthi ke kuyasitshela lokho ukuthi initial velocity ayisiwona u0 ngenhlanhla ke labasinikile bathi u12 meters per second. Sebenza scalculate ke manje yini isikhathi esithathwe yibhola ukusuka la sireacha ini i-maximum height nakho la ijika khona kuyi maximum height. Sifuna nje isikhathi sokusuka lapha uya lapha hayi sokusuka la uzojika lapha size lapha cha. Kusuka nje la uya lapha. Uyabona ke angithi le diagram kade ngidwebe lapha ya. Bengenze ama labels ngathi from ku initial point ngathi A ku maximum height ngathi B ngase ngithi ku last point noma ku final point ngase ngithi bani u-C. Nawe ukuze ungadideki uzokwazi ukuyilokhuza kahle ukuyihlahlela kahle lento le sekufanele wenze njani ke uthi hayilo ngiyamkhetha uba initial point yami u-A lapha sengiyabona ukuthi maximum height ubani u-B. Mina ke diagram ebengisebenze ngayo ibikhuluma ngokuthi i-object iyasuka iya phezulu ibuyela lapha njani esuke khona beku-C wami ke loyo. Kodwa manje le diagram ayigcini lapha i-object ayigcini lapha iyoshaya kuphi phansi lapha sekuzoba khona bani u-D A B C D. Uyayibona? Uyabona ke sekulula ke manje ukusebenzisa la maqiniso usuyazi so initial velocity la A or fanele ukhethe ke direction. Ngizawukhetha ke futhi namanje ngizokhetha ukuya phezulu. Ngizokwenza ku negative kuya phansi kube bani u-positive. I-initial velocity now la ukuqala lokho u12 meters per second ngoba i-initial isuka la yaphezulu futhi uzoba bani u-negative 12. Lapha B usuyazi ukuthi lapha ejika khona nje i-velocity yakhona ubani u0 meters per second. La ku C nje usuyazi ukuthi uzoba bani u-positive 12 meters per second. Esikwaziyo la ukuthi le velocity izofika ngayo la phansi just before nje ishaye ingakashayi isizoshaya. Just before ishaye lapha izobe inkulu kuno-12. Izobe inkulu kuno-12. Ake sibukeke. Ngokwedatha ke sinayo. Ukusuka ke manje ku-A siya ku-B. UVI ubani? U12 meters per second. Kodwa manje ngoba phela iyaphezulu lento le ngizawumenza bobani u-negative. Ngoba bakhuluma ngokufika kuphi kwe-maximum height. Shuthi ke uVF uzoba uba yena. Uzoba u0 meters per second. Uyabona? Yini futhi enye siyaziyo? I-acceleration. Buka. Angithi sikhethe up as negative, down as positive. I-acceleration ihambisana ne-force of gravity ngoba i-force of gravity ihlezi ishona kuphi phansi. Usho ne-acceleration iyohlezi ishona kuphi phansi. Ngoba ke into eshona phansi la u-positive. Kuzoba bani? U-positive 9.8 meters per second squared. Kuwo wonke ama-calculations ozowenza kule question lena i-acceleration yakhona ayibe u-positive. Ayibe u-positive 9.8. Akungabi khona i-calculation la uthola khona i-acceleration i-negative kwenye i-positive kwenye uzolimala lapha uzoba confused kwanawe. Yini enye futhi siyaziyo? Hayi asikwazi ukuthi kulibanga elingakanani ukusuka la A uya B. Asikwazi ke lokho. Delta y asiwazi. Isikhathi sokusuka lapha futhi njani asisazi. Kanti vele u3.21 ufunani? Ufuna sona isikhathi. Sekufanele ke ekhanda lakho ke manje lama formulas awuvele usukwanikiwe kodwa awu4. Kufanele ukwazi ukwakhomba ukuthi ayilawo, kufanele uwazi. Eyokuqala iformula
ethi Vf is equals to Vi plus A delta T. Kana la kufanele kubuye la formula leyana. Bese kuzoba khona esibili ethi Vf squared is equals to Vi squared plus 2A delta Y. Uyabona? Khona manje ke futhi awu2. Kodwa ke siqale nje sibuke lawa awu2 kwamanje. Esinakho la uVi sinawo. uVf sinawo. uA sinawo. Buka leyo kuqala. Kuleyo kuqala uVf sinayo, uVi sinawo, uA sinawo, udelta T singawazi. Kanti vele futhi nequestion ufuna bani? Udelta T. Uyabona ke manje asingabe sisayilanda kude. Ibikhona enye iformula esingayisebenzisa njengayo nje le ethi delta y is equals to Vi delta T plus half A delta T squared. Bese kuzoba khona le delta y is equals to Vf plus Vi over 2 times delta T. Buka le nje isimple isavela ini isikhathi ngoba siyabona la ukuthi zonke izinto sinayo uVi uVf uA asinayo delta T vele yona ofunwayo so sokhetha yona sengisho lokho ukuthi ke mawubuka lesibili uVf sinayo uVi sinayo uA sinayo udelta y iquestion kodwa ayifuna udelta y so bese ngaqala la sisebenzise le ebese soya kulena ke so shintsha ke lento le silethe la sithola isikhathi iyatatela ke le izodelayisa kanti kwi exam isikhathi usuku sinikwe suku sisincane sizosebenzisa lena sesothi ke ala ngayo ke ilokhuzana Vf is equals to Vi plus A delta T. Uyibhala iformula 3.2.1 ibhale ini iformula kunemaki nje lokuthi ubhala iformula bese ke sokwenza lento ebizwa ngani ngesubstitution esikhundleni sa Vf ke manje sifaka ke ngqo le value ka Vf le number ka Vf esinayo la okubani u0 ngoba phela suka kophi A siya B uVi wethu bani u12 ngoba uabs umkhethe wa negative fanele be negative 12 lo plus uA wethu siyawazi u9.8 siyawazi ukuthi unjani ulokhuzana positive wethu simkhethe as udown so kuzoba bani upositive 9.8 times udelta T ebese kuzodlala ngemath yakho ke manje so kufanele uwenze the unknown the subject of iformula lento sifuna no delta T fanele umenze ini is subject of the formula abanye ke la kule step list usenze nakhona kunemphaki la khona abanye impela bafike baxabane nemath ngqubuzana ngebhakela kanje into kufanele uyenze ke la so sithatha nangu 12 simtranspose ungalenzi iphutha lokuthi mawusu transposer usuwelisa lezi zinto lezi ubusu ufika welise lo ubawelise kanye kanye lapha awukwazi lokuthi umwelise kanye no 12 ngoba ubhanqene no delta T ngoba lo negative ngala so umwelisa ke mesimwelisa uvela shintshe ekubeni no negative abe positive is equal to 9.8 times delta T. Dosizoyenza ke manje ukuze wenze udelta T asaledwa kulela side usizodivide ngo9.8 kuwo omabili ama side then uthole udelta T wakho uzobusushaya ke icalculator lapho umthole udelta T wakho ukuthi ubani kodwa uzoba fanele be1, I think 1.23 lapho nje uzothola wona ngiyama ke lapho kule question ka 3.2.1 ake scalculate ke manje u3.22 bathini 3.22
calculate the velocity with which the ball strikes the ground. Bafuna ke manje bafuna le velocity manje just before nje ngaphambi nje kokuba ibhola lishaye phansi. Sebefuna ke manje leyo velocity lezo thini i-final velocity. Bafuna ukuthi ubani? Esikwaziyo thina sesiyasazi iloguzana isikhathi sokusuka ku-A uya ku-B, siyayazi initial velocity, siyayazi futhi velocity lapho ukuthi ubani. Okunye futhi esikwaziyo u-25 meters ukuthi ibhilidi leli ukusuka la uya lapha ya uphahleni lwakhona ku-25 meters. Nansi ifomula esingayisebenzisa la ukuze sithole ini, sithole ukuthi i-final velocity lapho ubani. So siqale sisebenzise le formula le ukuthola ini u-delta y. Mase simthole u-delta y, sobeke sesilokuza sithole ukuthi i-final velocity iwubani. Ngiqale phansi. Ake sicalculate ke la ku 3.22. Bathini? Calculate the velocity with which the ball strikes the ground. Bafuna ke lapho le velocity le just before nje ibhola lishaye phansi, bafuna ukuthi uba leyo velocity, so ibiza ngo VF. Esikwaziyo ukuthi leli bhilidi ubude bakhona ukusuka la kuya lapha ku-25 meters. Baphinda basitshela nenye information ukuthi usicapha su-1.9 meters. Nanokuthi isikhathi ke sesicalculate sokusuka ku-A uya ku-B, i-initial velocity siyayazi. Mawubuka le formula le VF squared is equal to VI squared plus 2a delta y. U-VF asinaye, u-VI sinaye la lisuka khona la. U-VI sinaye u-12. U-A sinaye ubani 9.8. U-delta y sinaye futhi ubani u-25. Omunye uzobuza ukuthi hawu yini indaba sasebenzisa uloguzana u-25 ngoba siyabona leli bhola lihambe into engaphezulu kwa-25. Ukusuka lapha liya lapha ngoba mase sibuka futhi lizohamba ibanga elingakanani ukusuka la lihambe lojika lapha. Uma ubala la ukusuka lapha uza la fanele kube ngaphezulu kwa-25. Fanele kube ngaphezulu kwa-25. Yebo uqinisile. I-distance elizoyihamba izoba ngaphezulu kwa-25. Kodwa i-displacement ngoba awukho umbuzo okwamanje usibuzile ukuthi ukusuka la A uya B kubani. Ake sithi nje ngenze isibonelo, ake sithi ku-5 meters i-distance le. Uma ku-5 okusho ukuthi ibhola ke mase kwi-displacement sizothi ibhola lihambe 5 meters liya kuphi, liya phezulu. Sesofaka bani lapho, sesofaka u-5. Mase lisuka ku-B liza ku-6 sofaka bani u-+5. Okuzosinika bani lokho u-0. Okusho ukuthi i-displacement yokusuka ku-A udlule ku-B uza ku-C yobani yu-0, i-total displacement ngoba i-displacement yini iyi-vector. Kanti i-distance yokusuka ku-A udlule ku-B uze ku-C sithini le i-displacement. Bese ke kuzothi i-distance ukusuka ku-A udlule ku-B uyadlula ku-B uze ku-C iyobani izoba u+5 plus 5 iyobani ngaba u-10 meters. Qaphela lo 5 lo ngiqhamukele nawo akusiyona ivili ufanele sisebenzise la u5 engithi nje ngoba ayiquestion kahle kahle sibuzile ukuthi ukusuka ku-A uya ku-B kubani. Bengicacisa ukuthi yingani i-displacement iwu-25 ingabi more than 25 ngoba mawusuka ku-A uya ku-B sizothi -5, ukusuka ku-B uya ku-C usithi +5 bese kuphuma u-0 ngoku-displacement yala. Shuthi i-displacement isiyodwa ke manje iyaleli ibhola esoyibheka u-25 ingakho ku-delta y sofaka u-25. Asibuyele-ke manje kwi-question. Ngokwe-question-ke sesoqala sibhale ini u-3.22 lo. Qala ubhale ini iformula VF squared is equals to
vi squared plus 2a delta y. Ake ngisuseke leya kuze ungakuphazamisi. Usubona izinto eziningi endaweni eyodwa. Esikhundleni sa VF ngoba vele sifuna yena uVF lapha asinayo so nje VF squared is equal to initial velocity bani u12 meters per second. Ngoba ngikhethe bani up as negative. Iqale kuphi? Iqale phezulu sezoba bani u-negative 12 squared plus 2 times a. I-acceleration ngichazileka ngathi ngaso sonke isikhathi ihlezi ibheke phansi kuzoba positive 9.8. Bese kuthi udelta y ukusuka la uza la kubani ku25 meters. Ngoba sikhuluma ngedisplacement asikhulumi ngedistance la kufanele si-assign isign yakho ehambisana nayo ukusuka lapha kuza lapha ya. Kuzoba bani u+25. Lana ke ngenhlanhla yakho akudingi ukuthi wenze njani utranspose. Uzovele nje ushaya icalculator yakho. Qaphela ukuthi icalculator yakho ishaya kahle. Uma uzoshaya icalculator yakho ke uzothola ukuthi i-answer uzothola u634. Ngoba kuno VF squared phela lapha thina sifuna bani? Sifuna uVF. Sesofuna in manje sesuthi i-square root sika sibani sika 634 is equal to 25.18 meters per second. Uyabona ukuthi uphuma njani? Upositive kuhambisana nobani nokuya phansi. Shuthi izo just before ishaye phansi ivelocity yakho izobani u25.18 meters per second. Ngiyema ke lapho. Ake siqhubeke sibheke lapha question 3.2.3. Bathini ku question 3.23? Bathi calculate the time it took the ball to move from the top of the door to the ground. Bathi ke la asicalculate isikhathi esithathwe ibhola ukusuka la liza kuphi? Liza lapha phansi. Futhi kahle kahle ukusuka kuphi? Ukusuka la liza lapha phansi. Yona ipiki information esinawo for lokho sesiyazi ukuthi isicapha lesi door i1.9 meters. Kanti futhi siyazi ukuthi ubude bebhilidi ububani bu25 meters. Okusho ukuthi lento isitshela ukuthi singakwazi ukuthola ukuthi ibhola leli noma lento ephoswa le object esikhuluma ngayo uma sisuka la siza la singathola ukuthi leyo distance ubani noma sisho ngokwe displacement. Into esoyenza ke manje sesothola ke la ukuthi lokhu kusuka la uza la kubani ngokuthi sithi 25 minus lo. Uma sithi 25 minus lo sizowuthola sothi shuthi displacement yakhona kuzoba u25 minus 1.9 okuzosinika balokho uzosinika u23.1 if I'm not mistaken. Yeah, u23.1 meters. Futhi kusuka kuphi? Ukusuka la uza la. Ake ngithi nje ake ngikufake nje la uzokubona kahle ngoba ngizosula lapha ya. Futhi ukusuka nje la uza la u23.1 meters. Ngikuthole kanjani lokho? Ngokuthi ngisubtracte lo kulo. Kuzongisiza kuphi ke lokhu? Kuzongisiza ekuthenini ngithola ukuthi ivelocity la iubani. Ivelocity la iubani. Ngizawuthi ke 3.2.3
bese ngiqala ngeformula ngizokhetha le ethi VF squared is equals to VI squared plus 2A delta Y. Angithi sengiyazi ukuthi ukusuka la uza la ngokwe displacement ku 23,1 kodwa into engayazi la ile velocity la ukuthi ubani. Khumbula phela ukuthi lapha emumva lapha ku 3.22 sike sa calculate ini I velocity just before leli bhola noma le object lishaye khona lapha phansi. Siyayazi final velocity yala. Uma sizothola I velocity yala kuzosiza lokho ukuthi sithole ini isikhathi. So kusuka la liza la ilelo kuza leli bhola noma le object. Lapha ke sesothini ke sesothi uVF lo esimfunayo uVI ubani u12 konje bengiphethe up ezibani as negative squared plus 2 uA wethu njani ushona phansi uzoba positive ngoba ngikhetha positive omunye bekhetha negative ngasebenzisa lokhu kuza negative times u delta y wethu ke manje kusuka kuphi ukusuka lapha liza kuphi liza la kuzobani u23,1 o positive futhi now uzobeke usushaya icalculator yakho ke manje uthi negative 12 squared plus 2 times 9,8 times 23,1 ebese uzothola u596,76 ngoba lo phela usquared noma usquareshiwe sewuzothola ini manje I-square root sakhona 596,76 lapho ke uzothola u24,43 meters per second ngoba phela I-velocity lena I-velocity la yobani yiu 24,3 meters per second. Buka sesinayo I-velocity la sinayo I-velocity la I-initial la kuzoba I-final le u-A sinaye udelta y futhi sinayo. Ake sibuke ke kuma formulas esingawasebenzisa ngizokhetha yipi ake ngikhethe le sengizothi ke VF is equals to VI plus A delta T. Hayilula la ngikhetha yona mina. VF lapha konje bese simcalculate okubani? Awuthi ke ngiconfirmeke ukuthi uVF wethu ubukade ungubani. Bewu 25,18 25,18 lower la kanti la I-velocity yakhona lesoyenza bo VI wethu yobani iwu 24,43 plus u9,8 times udelta T. Buka yindaba wonke ama velocities abelokhuzana bepositive ngoba manje la kuphi liyaphansi kanti mina bengikhethe u-down as positive. Sengizotranspose ke la ngizothi 25,18 minus 24,43 melo upositive ngala bengimsangala uzoba negative is equals to 9,8 delta T. Uma ke ushaya I-calculator uzobe usubona lapho ukuthi ke u25,18 minus 24,43 kuzokunika u0,75 is equal to u9,8 delta T. Uzobe usudivide ngo9,8 zo omabili ama side
is equal to delta T uzothola u-0,076 mawurandofa kuzoba u-0,08 seconds. Uyabona ke manje sesiyitholile ke ilokhuzana isikhathi sokusuka kuphi kusuka lapha siza lapha ya. Ngiyema lapha. Ake sibuke njengamanje question 3.3. Bathini ke 3.3 bathi draw a velocity versus time graph for the motion of the ball from the moment that the ball is thrown upwards until it strikes the ground. Use the ground as zero reference. Clearly indicate the following on your graph: the velocity with which the ball was thrown upwards, time taken by the ball to reach its maximum height, the velocity with which the ball strikes the ground. So ke la kufanele senze yani sidwebe i-velocity time graph. Le graph ke fanele iveze i-initial velocity futhi ile velocity eliphoswe ngayo ibhola ukubani oku 12 meters per second. Uphinde futhi uzoveza isikhathi esithathwe libhola okureacha ini i-maximum height. Siyazi ukuthi isikhathi sisicalculateile sibe ubani 1,22. Lana ke kuma x-axis sizoba ne-time in terms of ama-seconds. Bese ke kuthi la kuma lokhuzana kuma y-axis sibe nani ne-velocity. Ama-units akhona yini? Ama-meters per second. Nazi ke izinto ezibalekile ukufanele uyi-indicator i-initial velocity. I-initial velocity ke siyicalculate sathol ayisicalculate ngabe sinikiwe vele yubani yiu-12 lo 12 lona. Leli side li-positive leli li-negative. Buka leli bhola leli lisukela ngubani ngo-12 la kuphi la yaphezulu. Ngitheni konje mina into mayisuka phansi yaphezulu ngithe ispeed sayo noma i-velocity yakho njani iyancipha. Okushuthi ke lo uma ukuthi ubukhethe wena u-upward wakho as u-positive izoqala la igraph yakho. Kodwa mina ngikhethe u-up as negative futhi igraph yami izoqala bani ku-negative 12. Nanti point lokuqala. Yabona ke njengoba ngidobe kanjena ungadidiswa ukuthi lama values are negative. Uyabona 12 nalo 12 lo bayefana ncimishi awukho umehluko. Umehluko la ukuthi lo uyaphezulu lo uyaphansi. Ngiyazi ukuthi kwa maths mengiqhathanisa lama values nithi lo -12 mncane lo uyamkhulu cha. Yabona ke la physics sisebenzisa nje u- lo ngokwe direction kodwa laba nje nalo balingana awukho umehluko. Ulapha nje ku direction kuphela. Okushuthi ke lo 12 lo uma encipha ngoba iobject yaphezulu kofanele igraph yethu yekuphi iye lapha kube khona isikhathi la khona noma ipoint la khona ivelocity ubani ye-0 la ijika khona ku-maximum height. Actually isikhathi lapho bekubani beki-1,22. Bathatha si-indicate lokho nansi initial velocity nesikhathi lapha. Kwase kwenzakalani ke manje sisuka la isiya phansi ya increase ini i-velocity isuka kubani isuka ku-0 yaqhubeka increase i-reach ke bani i-reach u-25. Ake ngithi kwehlisa ke ngisuka ngobhala kakhulu ngonyusa kakhulu 12 lo ake ngubeke somewhere bese kuthi lapha ngifake u-25,18 ngoba funa siyitshengise leyo velocity leyo. Lapha ke bisifika ngobani ngo-25 fanele iqondane usho le graph yami fanele ifike lapha ya. Ngiyaqondanisa nje. Bathena indicator eni i-velocity esuke ngayo isikhathi esithathile ufike ku-maximum height kanti futhi ne-velocity efike ngayo lapha phansi.
igraph yakho kufanele ibe kanje na ke uma ukuthi upward wakho be negative downwards wakho ebani positive. Kodwa ukube ubukhethe upward as positive downward as negative, igraph yakho ibizoqala somewhere la ku positive 12 ishone kuphi? Ishone phansi. La ubuzufaka 1.22 angidwebanga ngokwescale, ngifuna ukutshengisa nje ukuthi uma ubukhethe igraph yakho ibizoma kanje, lapha yakuqondana nobani no 25.18 negative. Ngiyema lapha.